Magic Melly. Machoka. Put your part to put DJ fresh. DJ fresh. Ah, yeah. Oh, yeah. Yes, Hlelo kweseliqala liqala ngokuthi umphathi wohlelo wosuku lwanamhlanje umvangeli unene wasemnambithi abamaziyo bamazi ngokuthi Mini Cooper. Niyazi Mini Cooper ile moto encanyana egijima kakhulu ungayinaka nje kodwa ngejuba naye kuyifica. Umvangeli unene wasemnambithi emzomusha lo khulumayo. Amen. Sazonikitaza nje khululekani. Bese ukuvulwa komthandazo wosuku ubaba umfundisi uNdumo. Ingqikithi yosuku njoba sila sihlangene ngani sizokwenzani? Ubaba umfundisi uMthembu. Ukuvalwa komthandazo ubaba umfundisi uMthembu. Emva kwakheka abavangeli bobe sebekhipha umvangeli bemlande ngaphandle beze naye bese kuqala umsebenzi oyingcwele. Amen. Bafana umbhobho ugijime kumfundisi uNdumo. Umbhobho yena ngizwa kahle. Noma ayikangene egiyeni. Isagodole. Kodwa 11 manje nobe godolo hlahlami kumile manje. Phuthuma nombhobho kumfundisi. Impombo ayibembili manje kuyasetshenzwa la. Baba umfundisi uNdumo uyena ozosivulela umsebenzi kaNkuluNkulu kobe sekuthi emva kwakhe kube ubaba umfundisi uMthembu osiphathele ingqikithi yosuku lonke lwanamhlanje ezefike la avala khona. Ngiyalikhetha unyazi lwezulu. Batwana basezulwini ukuvula kulomhlangano esikona socela hlabelelo se-16 lingilekeleleke ngibhinjana ngesikhathi inkosi yokusisa ukuphakama kwebandla. Idwala lavata dwala lavata
KwaBangcele bantwana benkosi sisemcimbini noma emhlanganweni kaShembe sizozama kuba sibe bafishane ngoba nelanga liyasithela laphi sibabiza abanye
nokho ke ngesinye isikhathi izinto zenzeka ngendlela yazo. Ngikhethe inkosi yaManazaretha. Lapha kuba sibe lapha njengoba ngiguqile ekuvuleni ngingehlale phansi ngingadlulanga kumvangeli esibuthene ngaye. Angisho ukuthi ukusebenza kwakhe eminyakeni yonke ebeyisebenza kuyizithelo zokungena ngokuphelele endaweni eyingcwele kaShembe. Umvangeli njengoba ekhona uMazibuko umaze nje umuntu kaNkuluNkulu onokuthula. Kuyo yonke indawo la besibahlangana khona emhlanganweni entabazwe ebuhleni eyohambeni isibheke eKenani la sihambe khona kakhulu kwaba kancane la elokhuzeni enhlangakazi. Sifike nje sijikiswe endleleni. Kodwa bengumuntu ohlale eseduze naye angilwazi nolodwa usuku ngimbona ethukuthele. Angikhulumize eManazaretha ingcwele. Phakathi kwenu ngeke ngikhuluma manga. Kodwa ngikhuluma into engiyaziyo engiqinisekisayo ukuthi noma sikumuphi umhlangano ethi Mvangeli undumo kuphi. Ngithi ngikhona edokodweni ethi woza lapha kukhona into okumele sihlangane ngayo enhle edlekayo emnandi. Ngiyosuka ngiye kuye edokodweni. Hayi okungaphezulu kwakho konke ukuthi ngisho noma ngisekhaya uma sifonelana uzokhuluma ngoShembe. Ngithi mina wangihlomisa umvangeli. Bese ngithatha ngifaka enqolobaneni yami ngithi hayi ngizongena ke namhlanje. La ngizongena khona ethempelini. Ngingene ngempela futhi kuzwakala. Sengathi nawe ungabe uxova aManazaretha kodwa ukhulume ngoShembe. Le ndawo wami kiyo imfanele. Ngingathi ayidingi ukuthi ibheke isolwe icwaninge ngoba umuntu ohlala ekhuluma ngoShembe nje iphelele uyilikholwa ngokuphelele. Ukuthi kekhona mhlambe umuntu nomuntu lapha zama khona okuyindalo kodwa mina ngimkhumbuli ngiphambana naye ngimbone ethukuthele. Ngumuntu ohlala naye kakhulu kuzo zonke indawo. Sengize ngifane nowase Bergville insizwa ziyangaze entabazwe zalapha abashumayeli ngihlala nabo. Bonke bangazi omadondozo bonke laba bala ngebaqede. Ngisho nensizwe ezingagcotshiwe esihlala na umvangeli akalutho ngisho engagcotshiwe ihlala nomvangeli. Uma befika bonke abafikayo bathi umvangeli Mazibuko ungaphi. Siqoqane sonke lapha uManazaretha ngathi ngale nalenkolo yomvangeli. Ngena mvangeli ungaphindi ujike uqhubeke la umekhona inkosi lesisizwe la. Ngibabingelela abangcwele. Babingelela abangcwele basezulwini. AmaNazaretha amahle onyazi bezulu. Ngibe nalo ishwa lokuqaba ngwabona namanye aqwalile man. Awafani nawe nyasi. Ngicela ukuhlabela isihlabelelo samashumi ayisithupha nesishiyagolonye ngizowaphinda amavesi ngenza ukuphuthuma isikhathi. Amen. Lo mkhuhlane eManazaretha
kodwa ubeyize ngenxa yobukhulu bomkhosi esinawo. Ilizwi yenkosi EMANGWANENI
It is nice to be here. I am Mvangeli Mazibuko. I am fresh. Njengamanje kuzoqala ithempeli lalapha ekhaya lilethi impahla kaMvangeli, emva kaMvangeli, emva kwethempeli kuze impahla zamabandla. Ibheshu esinene. Nali ibheshu nesinene kaMvangeli. Amathabati. Ayisifanye kahle manje. Namathabati niyabona amathabati abona kusho. Ayibona Mazibuko udlala. Hawusuka madoda. Hey. Awukaqala nje ubona Mvangeli. Azinjobo. Yebheshu. Umsengi. Awusuka madoda umndeni lo. Hey, lwane kamhlolo. Akaze uvunula kulezi insuku fresh uzodela. Vele uyavunulela nakho umbhobho. Nani ibheshi engaze ngilibone nje. Mhlale ngwabona wonke angaze ngilibone nje. Ayisuka madoda. Umndeni wakaMazibuko lo. Hey, bathi zenzo zakho fresh. Awusuka madoda. Hey, branqobi. Isothu le. Awusuka. Vele sifikela ekhaya efa ukuthayi kusho ukuthi uyazwana nalothayi. Awusuka madoda. Hey. Awusuka. Umndeni wakaMazibuko ke lo. Nasi siqephu wangikhomba ngathi ukhomba ngekhe. Hayi suka madoda saba nokusho. Uyezwa nje?
ibamba nali yembe bathi baphethe neyembe liqala kotha liyaphezulu nabubusenge nale lenye jazz futhi hayibo liyabhubha emajazini amen ngozilale ngawo fresh namathavati naku umkhala nobusengi bakhona amen nali thawula lasecansini amen angumkhokheli wakhuluma Amnikela umpopho mfana ngiyamcela. Akukhokha, khokha. Hayi khokha. Mkhokheli. Akakhokhela. La kufanele emntwini khona. Wow. Sivela uthathela ngemva ungathatha. Comments abantu. Bamtombela sonde. Bamtombela. Hayi, bamtombe. Bamtombela ozokhokha. Sombele bamtombela. Ngobani abalandelayo? Mvangeli. Twale sasizumba lesathi ngithethile la. Vela kuba kumtombela ebambanani. Yiloko kufuthumeza ukudla yabona wena. Ukudla okushisayo. Amandangcwele. Ibambanani uthi umdeni wakantombela wonke. Ufresh angaphinda adla ukudla okubandayo uyezwa mazwana. Ngambona igazi kumlomo la kube kuyabona. Ngezwa nje. Ngizombanela uthi isikhwama sokuphatha sikaMvangeli na ingubo yakhe yokusonta ibonakele la umndeni wakwaSongwane nomndeni wakwaMsimango nangu fresh umndeni wakwaSongwane kuphela lo nangu fresh waza fresh webantu ya Luta sentabazwe Sithi kancane sithi bavakela nithi bakhalisa kancane nje bona bezobona abafundisi hey awusuka madoda ipicture yakhe
ufuna ufawumi phela isihlobo sami lesa awukwazi ukusho phambi kwami lo sondela ule bena umama basalele kulo sofa amen oh bathi basaqhubeka bathi bacela nisuke kancane ngizole nisukile hawu hayi mhlola hayibo hayi mhlola kanti hayibo hayi mhlola hayibo ukhuni phela mandlalo manje hayibo hayi mhlola ethi ngoba phela kuye kube ukuthi okay ke asikhulumani ke sizwe nazi into zentethelelo manje ufuna ukukhuluma njalo uha kuyaphezulu na into zentethelelo sihlangene lapha siphakamani inkalakahle ethempeli ya siyabonga hayi isigodi lesi ukuphumelela kwabo ukuba mangifika ngibika ukuthi kunomsebenzi ofana nalona ngoba lokhu isigodi sinenhlanhla ngomthetho wakhona kufanele isigodi ukuba sibe khona nenyembezi esikhalayo kuba kufanele ukuthi makukhona into esihlupha isigodi beze la bazobika lento ebahluphayo thina siyilwimpi ngomoya noma izinto zonke sizilwa ngomoya ngomthandazo ukuthi makhona into ehlupha esigodini bazoyibika la akusho ukuthi ukubika kwabo sekufanele bagqoke lengubo emhlophe ugqoka kwengubo emhlophe ukuphila zonke izinto uShembe akazenzayo ayikho into akayenza uShembe nayinye akayenza nje ingenaso isizathu ukuthi mayenziwa yenzelwane ayikho futhi ayikho into uShembe akathi akayenziwe nakayenzayo enzelwa ubala leke yokwemukela ukwemukela amabandla kubaleke kakhulu umuntu ogcotshwe kuleli bandla kuyamsiza ukumqinisa kwabasemoyeni abangasekho nabakhona ekuphatheni kwakhe kuyingozi noma edlula emhlabeni uma edlule amabandla kazange owamukela akubi nomthelelo omuhle kuye ukuthi akwazi ukuhlangana nasebe ngasezulwini njengomuntu ogcotshiwe umuntu ogcotshiwe usuke ephethe abantu uma umuntu ogcotshiwe ephethe abantu isuke ngabaphethe nje la besaphila kuphela ubephethe la baphethe noma bengasekho ukuthi sebengale ngale kwalokho kukuhlanganisa imindeni emibili ngoba njengoba ewuye nje umuntu ogcotshiwe esuka kubo usuka nenkomo yakubo ayilethe emakholweni emukele ngamakholwa ngokunjalo namakholo okushuthi imindeni makunje iyashadiswa isizuka sitoli kwake nokuthi ukushada yini angiboni ukuthi umuntu onsundu ngafanele achazelwe ukuthi ukushada yini ukushada kusho ukuhlanganisa ibongo embili zabantu abavumelana ngothando ngenxa lokhu ke sengigoqa ubaleke ngokunjalo ke lo msebenzi wokuhlanganisa amabandla kanje kumuntu ogcotshiwe ewemukele nawo amemukele ngiyabingelela abantwana benkosi umshumayeli uZondo la wala ePhakamani Tempeli ngaphansi kwendawo yase Bergville ngaphansi kwendawo yase Bergville eMawusi umvangeli lapha ekhaya umvangeli Mazibuko umukela amabandla alapha eBergville namaphethelo namabandla aseBergville namaphethelo ayamemukela ukuthi abe umvangeli wabo
nabo babe abantwana bakaMvangeli. Amen. Ngakho ke njengoba silapha sizohlanganisa abaphezulu ezulwini naba phansi emhlabeni. Ngakho ke siyabonga kakhulu ikakhulukazi emathempelini alapha eBergville ngokusilekelela. Bekunzima kakhulu. Ubunzima bakhona bemngalawuleki, bemngakhandeki ukuthi ngabuthini. Sibonga nenkosi enkulu uMazibuko osilekelele waze kwaba lolu suku sibuka kuhle kakhulu lapha ekhaya nje banibona nje Amanazaretha ejabule nazi nenyama abantu abaNkulunkulu bayadla akekho umuntu ongadli lapha ekhaya. Okukhulu nakho konke usijabulisayo sibona nabangayigqokile ingubo emhlophe baningi kakhulu abangamalunga alindawo esiyakhele nezinduna induna ethandwa kakhulu inkosi enkulu uMazibuko. Inkosi uMazibuko ibathanda kakhulu abantwana abayizinduna abalawula abantu. Amen. Ngithi ngibonga ke nami ukuthola lelithuba engiliphiwa abakwabonani TV ukuthi angibonga kubo bonke abantu bakaNkulunkulu abenze lo msebenzi lapha ekhaya ukuthi ube impumelelo. Yini umshumayelo lapha ekhaya. Amen. Ngiyabonga. Ngumkhokheli uDlamini, ngumazwane Dlamini wakhona lapha ekhaya ePhakamani Temple. Siphakamisa ukubonga kakhulu. Besingazi lolu suku ukuthi uzoba impumelelo kanjena. Sisaqala bekunzimanyana singazi ukuthi uzophumelela. Njoba sibona nje lana kubhizi kangaka, kubhizi nabo baba bayadla njengamanje bekosiwe ekseni simukela umvangeli umukela amabandla. Umvangeli ke uqale waba umshumayeli kuleli tempeli. Ungwala ekhaya. Kodwa ke umvangeli wamabandla onke. Lo msebenzi ube umsebenzi omkhulu kakhulu obe isimangaliso. Namanje asazi ngaphamisa ukubonga kubo bonke ade belethe izipho ko wonke amathempeli asenhla namathempeli wonke ade sivakashele asuka ngisho eMpumalanga imbala ngisho naseGoli. Iphakamani ngibona ukuthi igama ethi Phakamani sivele iphakeme. Siyabonga kakhulu, esimbonga kakhulu sibonga uNkulunkulu oyena osiphamandla, uNkulunkulu onyazi lezulu. Ngoba ngaphandle kukaBaba unyazi lezulu lo msebenzi bengeke ube impumelelo. Ngoba usihlalo wethu obekade kuunene obekade uyena de uhola lo msebenzi bekade engalala ubusuku nemini efona ebambisene nabagcotshwa nekomiti lakhe. Siyabonga kakhulu nokubambisana kwamathempeli aphume kuleli tempeli lasePhakamani. Sibambisene kakhulu nawo futhi ukuthi ube impumelelo kuqala la. Siyabonga kakhulu, siphamisa ukubonga nje kakhulu, inhliziyo zethu zijabule. Ngibongela umvangeli. Ngimbongela kakhulu umvangeli ke namhlanje ukuthi ufikile kulesi sigaba lesi nathi sasilindile ukuthi sisenze. Siyambongela kakhulu kuba bangasekhona uNkulunkulu onyazi lezulu lamandla ekutheni useze wafika naye ukuthi andlule kulomsebenzi onzima nathi sisafisa ukuthi ngenilanga sindlule kuwona. Ngiyawabingelela bonke ababukeli. Silapha ke emcimbini wokwamukelwa umuna okuwumuna kithi ubaba umvangeli uMazibuko. Lapha beamukela khona amabandla namabandla emamukela. Engingakusho ke nje ukuthi kwathi ngonyaka ophelile, ngonyaka olandela uphelile 2022 wangibiza ngoDisemba ezongitshela ukuthi uhlela ukwenza umcimbi lona ngo2024 ngoMay uma inkosi samgcinile. Uthe mayesangibikela lolo daba lelo
kanti mina ngibe nesibonakaliso ngaphambili kwakhe ukuba angitshele ngomcimbi ukuthi ucabanga ukuhlela umcimbi kanje ngoba yonke into uthi mayenza ayenze akhona ukungibikela ngize ngiyingane kuye kodwa ewubaba kimi uyangibikela yonke into uthe mayifika mina kuyibonakaliso ngiyaye ngiyithathe ngokuthi mhlambe imicamango kanti into evele ngiyibonile ingako ngingayixoxi ngize ngiyixoxe uma mhlawumbe umuntu usebhekene nalo nkinga leyo ekuboneni kwami isibonakaliso ngabona kwakungathi samukela umfundisi umdakani wamukela amabandla umfundisi umdakani wakulona leli bandla wakhona la eBergville oselandlula emhlabeni kwangathi wamukela amabandla kodwa wayesaphila ngaleso sikhathi sithe mama ngase ngibona umkhulu ozala ubaba kuwo lo mcimbi kamfundisi umdakani wabuza ukuthi lento enhle kangaka ubaba wakho kungana ngayenzi ngoba kulicala ukuthi azahambe emhlabeni ukuthi angakwenzanga lokho ukwenza nini lento enhle kangaka uma futhi kuyenzeka ukuthi umuntu ahambe emhlabeni noma akhushulele kwelinye izinga engakwenzanga okusele emuva kwalokho kulicala usho kanjalo umkhulu ngithe uthe masengibikela lo daba lwakhe ngase nami ngimdlalela ke lo mcamange kodwa oyisibonakaliso ukuthi hayi ngibone kanje abantu babe baningi njengoba nibabonile abantu bebe baningi namhlanje kusho ukuthi nje ngingakusho nje ukuthi ayekuhlelile kwasekuvele sekubonakala ukuthi kuzokwenzeka siyababonga kakhulu abantu abafikile lapha kule ndawo sibonga nje kakhulu asiphezi asikwazi ukunika abantu izibusiso kodwa awushembe umuntu ozokwazi ukubanika izibusiso ukuthi konke abakucelayo mhlawumbe bakuthole ngiyabonga umsizeni uMazibuko isibongo ngiyabingelela ku TV okhulumayo umvangeli uZondo ogcotshwe wayekade umshumayela ethempelini lasemakholweni umvangeli ke weBergville yonke naye ngiyabonga kakhulu lolu suku esibuthene ngalo namhlanje sizokwemukela ubaba umvangeli wethu ubaba umvangeli uMazibuko ubaba umvangeli uMazibuko ke umvangeli ongaphambili kimi kakhulu ngokugcotshwa nangokuzalwa ngiyingane mina ngiyambongela namhlanje ngoba usuku alenzile namhlanje emukela singamabandla nathi simemukela singamabandla seBergville ngithi engathi angakhula kulesigaba akuso nathi sifunde kuye sikhule phansi kwakhe ewubaba wethu umvangeli uMazibuko konke nje kuhambe kahle nathi size sifike kuleli zinga afike kulo sithola amandla sedlule kulesigaba ngoba nombane efanele edlule kuso ngibonga nje lokho lawo mazwi nomcimbi ohambe kahle ngiyabonga nje kakhulu engathi uNkulunkulu angaba naye nathi abe nathi ngiyabonga phela ukubingelela lo bingelelayo umvangeli uMazibuko lapha EMANGWANENI entabeni zoKhahlamba eBergville ngiphakamisa ukubonga nokubongisisa ukuthi umuntu agcine ephumelele kulomsebenzi ebengazi noma kuyophumeleleka yini ngibonga kakhulu unyazi lezulu ngoba libe yilona elihlele lo msebenzi ukuthi ugcine uyimpumelelo ngoba lo msebenzi nganguhlelile ngo2022 kepha ukuhlelo kwami kwangathi ukuhlela ngathi ngiyadlala kuwo kanti abalelo thulini sebewubhalile ngithe ngonyaka ophelile ku Good Friday ngitshela abantwana ukuthi bantu bami sengicela ukuba ngimukela amabandla waqhamuka umfana wami ke igama lakho Samson wathi uSamson baba kufika umkhulu
uma efika umkhulu kwangathi lo msebenzi wenziwa wase yabuza ukuthi ubaba wakho uyenza nini lento enhle kangaka. Uthi umfana wasisethi akudingekile azahambe emhlabeni engayenzile lento. Uthi wabe seyabona ke umfana lo mcimbi sowenzeka. Uthi wabona abantu abaningi njengoba namhlanje kwenzekile njengoba abantu ade bengaka. Wabona abantu abalele uthulini ukuthi abantu bazoba baningi. Ngiphakamisa ukubonga kakhulu nasemoyeni yokhahlamba. Engithema ngiyibikela imeya ukuthi kuzoba nomsebenzi ofana nalo. Lapha yakuthokozela kakhulu ngoba imeya ibese seyigcina seyithi akwande ukudla yakhipha inkomo yokuthi lo msebenzi ube impumelelo. Ngibonga lendlela esimanga nesimangaliso ukuthi ngoba nangalolu suku nje mhla ngibabaza unyazi ukuthi unyazi luNkulunkulu ngoba mhla ngiqamba lo msebenzi ngangingenawo ngisho 100 rand. Ngingazi ukuthi inkomo ngizoyithenga ngani. Ngayithola inkomo. Kodwa ngabona kuhlangana. Ngathi sengiyitholile inkomo. Ngase sengibona ukuthi umnikazi wenkomo ufuna imali manje wathi cha. Kunenkomo ayitholile sefuna ukuyothenga le nkomo. Ngibonga ingane zami ke ngoba zezangilekelela. Kukhona umfana wami omncane abathi umluleki. Wabe sesenginika u4000. Noma wabo wasesenginika u3000. Yabe seyihlangana imali yenkomo yaphelele yathi 12000 ngoba nami ngabe sengikhipha u5000. Ngibonga ukubambisana. Ngifisa ngazathi yonke imindeni ehleli ndawonye ingaba nokubambisana. Ngoba ukubambisana kwenza umcimbi ugcine ngempumelelo. Ngibonga abafundisi abafikile bezobungaza lo msebenzi. Ngibonga abavangeli abafikile bazobungaza lo msebenzi. Ngiphinde ngibonge nabashumayeli nabakhokheli namabandla onke. Ngizobonga induna yenkosi eyafika yazosingatha lo msebenzi namagonse endawo insizwa zendawo. Kumnandi ukuphilisana nabantu uma silapha ekholweni. Sibathanda abantu ngoba uShembe ungabantu bonke. Singabe sesichela kakhulu kubona ngoba mase sichelile kubona akulula basheshe bambone uNkulunkulu. Ngiswele imlomo ukubonga. Ngibonga kakhulu nale TV engiqala ukubuka lapha eNtabazo. Ngabona ukuthi kumnandi abantu abasebenzela unyazo ngoba bahlale bebamatheka. Kuthiwa igama lami ke ngijwayele ukuthi abantu Amanazaretha fresh. Mayenyathela inhlabathi ithi inhlabathi fresh. Mayenyathela utshani buthi fresh. Wazi ukuthi lolu daba lasuke lapho kwaku udokotela uHadebe. Wayefikile enkosini lapha ebusikisiki ekukumkani ubaba uthi unyanga ezulu. Yayibiziwe ukumkani lebusikisiki. Kwakunesifo lesesasikhona. Esasi abantu masike sakuphatha nje. Wawufuna ungabheni ukuthi abantu bakubona yini. Avinjwa kaManazaretha ukuthi aManazaretha ayogonywa. Agonile iKholera, kwakuyiKholera isisu kufa kwezisu lokho.
inyanga yezulu yadileka yaqonda phansi kwesihlahla yafike yafonga yafike yafunga phansi kwesihlahla yathi uma thina boShembe singaphuma ezulwini azogonywa aManazaretha kodwa masiphuma ezulwini ngeke agonywe aManazaretha kwabe sekubonakala ukuthi cha akuyokwenziwa road block ngaphambili kuzobuthwa aManazaretha wonke ayogonywa yathi mayifika lapho inyanga yezulu lapho okwakune road block khona yaphakamisa isandla yathi nababevimbile nabo baphakamisa izandla yayendlula nomkhumbi wasezulwini kodwa inkinga enkulu amaphoyisa ahlala egadile egada uShembe bandlula ubaba wazongena ebusikisiki uma ngena lapha inkosi yakhona ukumkane wanikela ngehlathi kwase ubaba ekhipha ingudla kuba kuyogecwa intingo kuzokwakhiwa amadokodo wathi ma yendlula amaphoyisa sagadile agada uShembe ngaleso sikhathi bageca yagcwala intinga zagcwala ingudla bathe sebegcwele yahlala inhlali suthi phezulu kwentingo bazondlula la kwathiwa hey nampa labantu esibalindile kwathiwa uShembe wendlulile bathi abantu laba bagadile wendlulephi kwathiwa wendlule khona la nize nambingelela bathi hayi ngeke sizophelela umsebenzi sesithatha nina bathathwa ke basuka lapho uthe mayifika udokotela wathi ngoba sebengenile sizobalanda khona nangempela inyanga yezulu yavusa bonke abantu ngo4 yasiyaphithizela kwathi ngo7 wasiyangena udokotela inyanga yezulu yasizenza umuntu yakhumula isigqoko yasifaka ikhwapheni yase seyisondele eduze kadokotela yamthela ngephunga lasezulwini ngomoya wasezulwini yase yabuza yathi konje wona dokotela ubani wasethi udokotela ngokhadebe wathi udokotela hawu kanti umzawami wabe sekhuluma udokotela wathi hayi Shembe alikho izwe ngalihambanga ngibuya phesheya lonke izwe ngilibonile angaze ngibabona abantu abafresh kanje labantu akubona bokujova lapho abakulungisela ama toilet namanzi balethela amanzi yilapho ke igama elaqhamuka khona ukuthi thina aManazaretha singo fresh ingakho ngithi ngo fresh wonke umuntu eNazaretha ufresh amen elinye ke ngubradnomile babuzela abantu ukuthi hayi wena ndoda ubradnomile kanjani lithi iBhayibheli ngoba yomba thisingubo ezimhlophe bradnomile papa iyabonga